Sacela ukubingelela nguMango Thobane. Isangoma esiphula ngonyezi ezinye siphula ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu samadoda. Umdelikade lo abathathu umanzi olwandle umanzi ababayi. Umanzi angaphuzwa noma ubani. Uyena ke lokhulumayo. Nanti ibhodlela leli brown. Leli bhodlela leli liyasiza kumuntu uzothola ukuthi lo muntu lo into zakhe bezihamba kahle. Kodwa walala nomuntu liyageza likhipha ukungcola libuyisa inhlahla kuwe. Mangithi likhipha ukungcola kuwe liyakugeza ngoba uqhuma ngalo uphinde phalaze ngalo ugeze nangalo likhipha ukungcola kuwe. Kukhona umuntu olala nawe kanti ulahla isilwane kuwe, ulahla inhlupheko kuwe. Lo muntu ufike lale kanye kuwe, efike lale kanye nawe. Kukhona abantu abanezithwalo ezidinga ukuthi belale nabantu, abanezigubhu ezidinga ukuthi belale nabantu ukuze izigubhu zabo zondleke, ukuze izigubhu zabo ziphakame. Yikho ngithi nasi isigubhu, nanti ibhodlela, leli bhodlela leli, ibhodlela leli elinamandla, lilwa nemoya emibi kuwena. Ugeza ngalo uphinde uqhume ngalo leli uphalaze nangalo. Leli bhodlela leli liyaklina lize likline ngisho idlozi lakho. Sengisho ukuthi yena uma ulifuna uma ulidinga uyangithinta, ngiyakhona ukulithumela nangophepho. Yikho ngithi olifunayo akangithinta. Ibhodlela leli linamandla, abaningi selibasizile njengoba ubona naleli eligreen nalo liyasiza kakhulu. Abaningi libasizile indawo zonke. Wonke umuntu owalithola lela bhodlela impilo yakhe ayisafani naleli. Wonke umuntu olitholayo impilo yakho izoshintsha. Ungathola ukuthi into zakho zavalwa wena, ungathola ukuthi into zakho bezihamba kahle, usebenza kahle noma unebhizinisi lakho lihamba kahle, kodwa wanede walala nosibanibani zaqala izinto zakho zashintsha. Yikho ngithi ke thola nanti ibhodlela leli ugeze ubuyise inhlahla yakho, uhlambulule nanedlozi lakho. Wena kade uphupha kodwa manje awusaphuphi, amaphupho akho avalekile. Thola nanti ibhodlela into zakho zikhanye. Ikhona ke ngithi leli linamandla leli. Ngeke ngikhulume ngento engasebenzi, ngeke ngikhulume ngento engenzi lutho. Njengoba lamabhodlela ngisakhuluma nangawo namanje. Ungangithinta ufuna inamba yami uzoyithola la ku TikTok. Uzovula amanye ama-post ami noma ngene kuma-comment mase eyayithola inamba yami. uMango Thobane lo okhulumayo. Siyathokoza.